ngenxa balala mungibiza ngamagama ngiyukubisa nami ngumuntu safana nje ungishupha ungihlukumeza ngenxa balala mungibiza ngamagama ngiyukubisa. Igama ke nesibongeni unqobile Dlamini intombi zokunqoba lezi zanqoba belungu ezizweni. Namhlanje nesihambeli sethu esihle kakhulu. Ake ngikwazi ukuthi ngisheshe ngisisho mina. Ngicela ukuthi yena ubhuti namhlanje azisho ukuthi ke ubani bhuti wami sawubona unjani? Ngiyabingelela usibonga wakagcwensa ongumphathi wegroup ekuthiwa amaviyo. Wow, umphathi wamaviyo yena sivakashele namhlanje. Ngicela ukubuza ukuthi ngoba ubuke kugqoke uyabona nje ukuthi kuyabonakala ukuthi umuntu wesintu. Iyiphi igenre ozoyenza namhlanje noma ngathi ke iwuphi uhlobo lomculo ozowenza today? Amaviyo ke acula umculo omshado. Kodwa ke lo mculo womshado othathe wamodernize wawenze wabukeka kahle ukuze umuntu omncane nomdala angathi ayi umculo wakudala lo wogogo noma amakhehla. Kodwa mewe abethi mewubuka umthathe ufike ube sesikhathini samanje. Hayi niyayizwela ukuthi usifaka ey'ntweni usifaka ey'ntweni. Okay sesingathi nje ukugoqa kancane asithi mhlambe khona obukele namhlanje ekhaya ufisa ukukufollowa noma ufisa ukukulandela noma ufisa ukukumema you know ungatholakala kanjani? Mhlawumbe ngiqale ngibonge kuqala kubalandeli bamaviyo nabalandeli bomculo wonke isupport abayipha amaviyo uma sicheka lapha ku YouTube amaviyo ano 8 million views alandela umhlaba wonke siyabonga kakhulu isupport enisipha yona amaviyo atholakala ku 084 088 7190 noma ungene ku Facebook uthi amaviyo_RSA noma ungene ku Instagram uthi amaviyo_RSA yonke abo social media platforms amaviyo_RSA. Siyabonga kakhulu ubhuti wami ukuthi ube nathi namhlanje lana ku Siyaviva TV1 uyizwela nabamlaleli ekhaya ukuthi ke uma ufisa ukwazi kabanzi ngabo just follow them ku amaviyo_RSA uyizweleke nawe. We love you so much, thank you. Sanbonan babukeli bethu bakwa Siyaviva TV1 manje sinobhuti wethu lana okade sinaye khona manje estage bhuti wami unjani? Ngiyaphila sisinjani? Ngiyaphila nami bhuti ngisacela ukubuza abantu abangakwazi sinabo la eDurban station njengamanje mengase nje bekubuza ukuthi uba ungasuthi uba Buza Thembe mina ngwakakheswa emzimkhulu. All right. Uzizwa njani nje namhlanje njengoba ula eDurban station uzoperforma ukwesingakhi nje uzoperform? Hey ngizizwa ngijabulile nje ngokuperforma lana. Kodwa ke ngiyaqala nje ukuperforma la eThekwini. Kodwa ke nje ngijabulile namhlanje. Wow, obvious indaba ezinhle lezo zasijabulisa nathi. Ngibonile abantu thema usukuma ungena nethimba lakho bachwaza abantu kasukuma inkundla yonke. So ngicela ukubuza bhuti wami ukuthi labantu obohamba nabo abantu abakanjani nje? Abafowethu labayana engisebenzisana nabo wena sisi ngawo umculo lona. Bebezongivasa ngoba noma ngiyaphi basuke bekhona. Oh okay. Ubhuti uqale nini mhlambe ukwenza lo mculo wakhe uyibone nini ukuthi unale talent lokucula umculo kaMaskandi and why ukhethe ukucula lo mculo lo kaMaskandi? Umculo kaMaskandi ngiqale ukucula ngo-2010. Lapho ukuze nje ngithanda umculo futhi ngikhule nje ngicula nje ekhaya. Ngibonela nasebantwini abaculayo ngoba kukhona abantu bengibathanda nje abaculayo ngiwuthanda umculo. Nami ke ngase sengithola abantu abawenza ngalendlela hayi ngalendlela uba kuthiwa uyaculela wena. Mengase ngibuze nje bhuti wami ubani obawubukela kuyena nje njengoba usishila isikhathi waqala ngaso till kuze kube manje ngo 2020 ubani nje obawubukela kuyena ofisa ukuthi mhlambe
ungafana naye maybe in 2 or 3 years to come? Hey wesisi lo muntu usaphila namanje usakhona. Umuntu ebengimlandela ngimthanda. Namanje ngisamthanda ngoba noma ngathiwa wenzeni into yakhe ngiyayithola. Ukhona lo baba ekuthiwa uphuze chemist. Yebo yena nje umuntu ke ebengizidlalela yena ke impilo. Kuze ke kusha amagenge kuthiwa hayi sikhathele ulophuze chemist yabo into ezidlalo. Ngicela ukubuza abantu abangafisa ukukulandela nomculo wakho bakuthola kephi kanjani enkundleni zokuxhumana ukhona utholakala kanjani? Abantu abafisa ukuxhumana nami bayangithola enambeni yami ethi 064 825 2046. Ngaphinda futhi? Yebo sis. 064 825 2046. Siyabonga kakhulu bhuti wami. Mbukeli lapha ekhaya usahleli nathi lana eDurban Station siyaviva usahleli nathi nje qhubeka uhlale nathi interviewing ubhuti wethu lana sakhona nabanye ozakwethu abasozoqhubeka la khumbula ke njalo siyaviva www.siyaviva.com. Right, siphinde sinibingelele sinamukele kuSiyaviva TV1 igama lami uNhlakanipho uMr Ikhezu wakashembe isibongo angihambe kangedwa ikhona insizwe ngihamba naye igama lakhe uLaqapa sikubingelele sikwamukele kuSiyaviva TV1. Nazoke uLaqapa lo lachitheka iphalish phansi emabheleni la ngiphuma khona emthwalweni ngishayela umculo kaMaskandi ukuthi ke ngicula lenhlobo emnandi ngile nto becula njengami mthetho wami ngile nto becula njengami ngiyona ifongikhongi yomunye umculo shuthi ngamanye amazwi kukhona umehluko phakathi kwakho nabanye abaculi yini mhlambe wena ekwenza uhluke kwabanye abaculi le ekwenza ukuthi wena ube different le nje abantu abayithandayo ngawe as uLaqapa? No mina into yangilethe emculweni akubona ukuzolingisa ngafika emculweni nginendlela yami yokucula yabo kahle ngile nto yomculo original angiwa le nto bethi mayicula iculela ukuthi ikhumbuza abantu iqhawe eselashona mhlambe cha ngile nto bepromote into yami into eseyipromotiwe yinhlo lento engizwayo because ngathi sonke isikhathi if kuzoba khona umehluko entweni kuzokwenza ukuthi isasasa okanye indlela abantu abawuthanda ngayo umculo kwaMaskandi wande ngoba ufika nomehluko entweni awufikanga wafisa ukufana nomunye umuntu mhlawumbe ubheka kulonyaka abaculi bayakhipha left right and center abaculi bayakhipha mhlawumbe kubalandeli bakho ungathini yini kufanele bayilindele kuwena kusukela manje kuya le? Yabo njengoba kuyi lockdown nje uLaqapa ukhiphile ngelockdown yabona nje kusasa ngenza umcimbi eKK welonke yeCD yami entsha kahle njengoba ngibona la nje ngizocula iCD yami entsha kusasa ngiyolontsha yona kwamanje futhi ngiyiphethe umuntu oyifunayo nje angayithola. Usho ukuthi ngamanye amazwi abalandeli bakho abala na wonke umuntu okhona kulomcimbi namhlanje uzokwazi ukuthi azwe ingoma ezintsha ezikwi-album yakho entsha oyikhiphile njengoba kade kuyi-lockdown? Impela nje ngizodlala zona wonke umuntu ola uzozwa ingoma zami ezintsha ngoba ngile nto bethi mayikhiphile bese iyadlala ingoma ezintsha ngoba angiciciyeli kahle. Mhlawumbe kunomuntu osibukayo osekhaya njengamanje umuntu osemusha umuntu ofisayo ukuthi ekhambeni kwesikhathi mhlawumbe naye unoyiphupho lokuzibona efana noLaqapa yize ngeze ufana naye exactly but uyafisa ukuzibona esezingeni okulona wena uyafisa ukuzibona ekhula emculweni kaMaskandi ungathini umuntu omusha ufisa ukuba kule ndima kaMaskandi okuyona wena? Mina ngikholelwa ukuthi la emculweni njengoba abaculi sebebaningi kanjena nje kufanele uma ungena emculweni ungangeni ngoba na ukuthi ubona usibani bane ngene ngoba uma ungena ngoba uthi ubona usibani bane ngene uzovene njengoba abaculi bebaningi kanjena nje emculweni uthi yazi mina ngifuna ukuyoshaya ushuni wabani kanti lo ushuni wabani kwesinye isikhathi ushawa abantu mhlawumbe abangaphezulu kwa10 abantu abakwazi ukuthanda into eyodwa babebaningi. Ayibona lonto? Yeah. Into engiyishoyo mina ukuthi umuntu mengabe yocula akube ukuthi uyofunza abantu into ekuyena hayi ukuthi uyofunza abantu into yasebafunzwa yona. Mina into engisizayo lemculweni eyenza ukuthi nginakeke
ukuthi abantu ngibakhombisa into ehlukile emculweni. Siyabonga kakhulu. Njengoba ubusushilo ukuthi unayo iCD entsha ephumile, kunomuntu mhlawumbe udingayo umculo wakho, bangakwazi ukuthi bayithole kanjani abantu iCD yakho entsha, okanye nanoma ngabe umuphi omunye umculo wakho usuke wawukhipha before, abantu mabewufuna bakwazi ukuthi bawuthole kanjani? Umculo wami ngiyawufaka mina ezitolo, ukhona ezitolo umculo wami. Le CD entsha engiyoyilontsha kusasa nayo futhi ngizoyifaka ezitolo ensukwini. Siyabonga kakhulu, siyajabula ukuthi ube kanye nathi la kuSiyaviva TV1 kwintokozo, kuyisibusiso futhi ukuthi sibe kanye nawe. Siyabonga kakhulu. Haleluya, ngiyazibongela bhuti. Thank you. Usahleni naye-ke u-Anti 2K uNomaswazi wakaNgcobo, ngiphethe la indondo emnyama kanye nethimba lakho. Baba, mangase kuthiwa uyasichazela ukuthi ningobani, niphumaphi? Thina siyindondo emnyama siqhamuka eShowe. Qhamuka eShowe. Mhlambe ungasichazela ukuthi ithimba lenu laqhamuka kanjani noma yini yanigqugquzela ukuthi ningene emculweni kakhulukazi kaMaskandi? Into esigqugquzela kakhulu ukungena emculweni kaMaskandi ukwakha isintu sethu, ukubona isintu sethu sesifa, ukubona abafowethu bezama ukuthi bayakha kodwa akakheki. Sase sithi nathi no, ngoba nathi sina umqondo wokwakha, asisukume sibabambise sakhe nathi ngoba siyakwazi nathi ukubamba siphambili. Wena baba, mekukhulunywa ngoMaskandi omunye umuntu uzomuzwa ethi hayi ngeke mina ngiphumeleli lapho. Mhlambe nibhekene kanjani nokucwaswa ngenxa yomculo eniukhethile? Mfowethu sibhekane nokucwaswa okunzima kakhulu, kangangoba njengoba ubabona nje lababala abantu abami lapha, ngenxa yayo leyo nto leyo ukuthi mina ngeke ngiwuthinte uMaskandi. Abantu bakhohlwa into eyodwa ukuthi uMaskandi imvelaphi yakho, ulimi lwakho, awuculwa ngesingisi, uculwa ngesizulu, and nomyalezo udlulisa ngesizulu. Ingakho ekugcineni udinge ukuthi umyalezo kumele uzwiwe bonke abantu abakhona. Mhlambe nina mase ningichazela ukuthi ikuphi ukucwaswa mhlambe esikoleni noma ebanganini nenake nabhekana nabo ngenxa yomculo eniukhethile? Mina kaze kube bikho ngoba isikole vele bengifunda kusona bathanda yona into njengaleyo, ngoba nabantu engiphila nabo bathanda yona ngoba mina ngase ngabhekana nalutho esikoleni. Into engithanda ngesikole ukuthi uyaqhuqhuthela ukuthi nawe ubekazi ukuba ingane enhle kusasa. Mhlambe umuntu olapha ekhaya ofisa ukungena kulomkhakha kaMaskandi kodwa ngoba usaba abantu ukuthi bazomqwasa bamtshele okunye, ungathini ke umgqugquzeli? Into engayisho kuyena yinye, qala akacabanga ukuthi ubani, akacabanga ukuthi uvelaphi. Lento esiyiphethe into yakhe, akuyona yomunye umuntu. Uma ezazi yena uzokwazi ukungena la, angalalela umuntu odukile, akube uyena oqoqa lowo muntu, angabi lowo muntu othatha yena amfake ehlathini. Mase mhlambe baba kube khona umuntu obukayo lana noma olalele ongafisa ukuthi usebenze naye, kungabe ubani futhi ungathini kuyena manje ukulalela? Njengamanje futhi into engayisho ngisathi njengamanje ngingemukela noma ubani ofuna ukusebenza nami, ngoba angicwasi umuntu kuba futhi abakhona. Wocula isiXhosa, wocula isiZulu, wocula isimpondo, wocula as long makuMaskandi. Ngiyamdinga ebeseduze kwami ngoba ngifuna siyiphushe lento iye phambili. Mlaleli wami usahleli nami u-Anti 2K on the Siyaviva TV1. Baba, mangase kuthiwa mhlambe kukhona odinga iCD yakho, odinga ukwazi ukuthi ungatholakalaphi wena nethimba lakho, bengisacela usitshele ukuthi angakutholaphi. Uyangithola ocingweni lwami and thina sitholakala eShowe la sitholakala khona. Maye ifuna iCD yami iyatholakala ezitolo. Uzoyithola, maye ngayithola ezitolo afonele mina, inamba yami uzoyithola. Bese cela usho inamba yakho. Inamba yami ithi 076 0956 999. Usifindela baba. Ithi 076 0956 999. Kunjalo ke mlaleli, you can still catch us on the Siyaviva radio at www.siyaviva.com, and we are streaming live on YouTube at Siyaviva TV1. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho.